Sekudlule cishe iminyaka engama-60 futhi kuzophela iminyaka engama-60 kulo nyaka selokhu ngathatha le ncwadi futhi kusukela ekuqaleni yangibamba kakhulu, yangigqugquzela ngokuphelele. Uma kukhona umzali, kungaba unina noma ubaba, onendodana eseyintsha noma eseminyakeni engama-20 futhi ecabanga ukuthi angeke ivuke noma ivule amehlo ayo, qhubeka umethemba, ngoba unina wami waqhubeka engithemba, yize ngangimnika zonke izizathu zokucabanga ukuthi angeke ngilungiseke. Kodwa ngesikhathi ngithatha le ncwadi, kwakungeyona ncwadi kuphela eyangishintsha, kwakunguRay Stanford. URay wakhombisa futhi wakholelwa kimina ngendlela ebaluleke kakhulu, edlula indlela engangizibona ngayo mina uqobo. Futhi njengoba ngangiya ngokuya ngijula kule ncwadi, ngifunda imicabango ebibhalwe kuyo, umqondo owawukhona ukuthi kukhona wena omkhulu kakhulu ongaphakathi kuwe, ukuthi idna yakho engokomoya iphelele, ukuthi uphatha ukuphelela ngaphakathi, nokuthi uyinto ekhetheke kakhulu edalwe uNkulunkulu, futhi akukhathalekile ukuthi wenze amaphutha amangaki esikhathini esidlule, ungaliguqula konke lokho. Namuhla ngizokhuluma ngemithetho, futhi ngifisa ukusikisela ukuthi ufunde imithetho yomhlaba yonke, uthathe isinqumo sokuphila uyivumelana nayo. Angizukuchaza yonke imithetho ngemininingwane, kodwa ngizoyithinta yonke ngayinye ukuze uyazi. Kodwa kukhona umthetho engizogxila kuwo, futhi uhlobene kakhulu nokwenzekayo emhlabeni namuhla, futhi ngithemba ukuthi uzokusiza ukuthi ubone konke lokhu ngendlela ehluke ngokuphelele. Umthetho lo uphathelene nokucabanga. Kufanele siqale sibe abantu abacabanga ngempela. Ngikhumbula ngisebenza noLil, mhlawumbe uke wezwa ngimbala phambilini, ngimcaphuna izikhathi eziningi, wayejwayele ukusho, uyazi, uma abantu abaningi bekhuluma ngokuthi bacabangani, babengathula nje. Futhi uma ukuzwa lokho, ungathi, kepha wonke umuntu uyacabanga. Kodwa iqiniso likaNkulunkulu ukuthi cishe akekho umuntu ocabanga ngempela. Ngifuna ukuthi ucabange ngalokho, ucabange ngempela, ungakubheki njengenkulumo nje evamile. UDkt. Ken McFarland wathi abantu ababili ekhulwini bayacabanga, abathathu ekhulwini bacabanga ukuthi bayacabanga, kanti abayisishiyagalolunye nesihlanu ekhulwini bangakhetha ukufa kunokucabanga. Kwathiwa uHenry Ford wathi ukucabanga umsebenzi onzima kakhulu okhona, mhlawumbe yingakho kunabantu abambalwa abawenza. Abantu abaningi abacabangi. Uma ungangikholwa, yima uzindla ngabantu abambalwa owaziyo. Babenze lokho abakwenza uma babecabanga. Angicabangi kanjalo. Lalela izingxoxo eziningi ezenzekayo nxa zonke. Uma abantu bekhuluma lokhu abakucabangayo futhi bekuqonda nje kancane ukuthi ingqondo isebenza kanjani, ngiyakwazi ukuthi ngeke bakwenze noma bakusho abakushoyo manje. Ngifuna ukusikisela ukuthi sifunde ukulawula ukugeleza, ukufunda ukulawula ukugeleza kwale amandla okucabanga, siyavumele igijime ngokukhululeka phakathi kwethu, ithuthukise konke esikuthintayo. Uyabona, lamandla agijima phakathi kwethu awanamkhawulo futhi awanandawo eya kuyo, akhona nje kuphela. Sinikezwe amandla engqondo asinika indlela yokuqondisa. Ngiyethemba ukuthi njengoba ngiyaqhubeka, uzokuqonda kangcono lokhu. Kodwa sifuna ukufunda ukulawula ukugeleza kwamandla asivakashela futhi asuka kithi. Manje, ngifuna ukuthi ubheke ingqondo yakho futhi ubheke amaparadigm. Uyazi, iparadigm yakho cishe iyinkinga enkulu kuwe, injalo nakimi. Iparadigm iyisoftiwe efakwe engqondweni yethu engaphakathi esilawula isimilo sethu, futhi kudingeka sithathe izintambo zokuqondisa. Uyabona, omunye umuntu wakha le paradigm, asiyidalanga thina. Omunye umuntu wabhalela ikhodi iparadigm elawula ukuphila kwethu. Kwezinye izimo, kwaba izizukulwane ezedlule, kusukela kokhokho bethu. Uma ubheka indlela esiphila ngayo namuhla futhi ucabanga, ngiyakhumbula ugogo nomkhulu wami omkhulu. Ugogo nomkhulu Graham babengabantu abathambile, futhi mina ngangisemncane kakhulu. Ngivakashele kubo njalo. Bonke ogogo nomkhulu bami babeyaphila ngesikhathi esisodwa, ngesikhathi nami ngikhona, futhi uma ngicabanga ngezinto ababezibona, ngicabanga ukuthi babeyozizwa sengathi bangene kwelinye iplanethi. Imicabango yabo eminingi ihlezi iqoshwe engqondweni yethu. Ngakho-ke, bheka engqondweni yakho, uqaphele amaparadigm akho.
Akekho umuntu owake wabona ukuthi ingqondo ibukeka kanjani, akukho noyedwa ophilayo owake wayibona, esikwaziyo ukubona nje kuyizimpawu, izibonakaliso zengqondo. Bheka, ingqondo iyisinyakazo, kanti umzimba uyindlela lenyakazo ezibonakalisayo ngayo. Leli pulpiti lapha, angikwazi ukulibonisa ngenxa yeslide, liyinto, liyimaterial, kodwa kwesinye isikhathi lalingelutho ngaphandle kwamandla okuqonda. Le ncwadi, kwesinye isikhathi, yayingelutho ngaphandle kwamandla okuqonda, kwase kuba incwadi. Lesi studio engikuso manje, kwesinye isikhathi, sasiyingqondo kuphela, manje sesiyindawo yangempela. Ngaqala ukufunda ingqondo ngesikhathi ngingena kulolu hambo. uHale wakhuluma ngengqondo, wakhuluma ngokungazi, ngafunda izincwadi eziningi ngalokho, kodwa kwakungathi imibono yayicekethile, angikwazanga ukuqonda kahle. Angizange ngikuqonde ngempela kuze kube ngithola umdwebo engizokukhombisa wona. uVal Vanderel wangikhombisa wona, wanginika wona, futhi waliguqula ngokuphelele ukuphila kwami ngalowo mdwebo. Lo mdwebo wawenziwe nguDkt. Tom Fleet, emuva ngonyaka we-1190, oneminyaka 43, okuwunyaka engazalelwa ngawo. Ngiyazi, kungahle kube nzima ukukholwa ukuthi ngisaphila uma ngazalwa ngalowo nyaka, kodwa yilokho okwenzeka. uDkt. Tom Fleet wayezinikele kakhulu ezinzuzweni zokuphulukisa futhi enakekela kakhulu impilo egcwele. Ngaleso sikhathi, imali eyayidingeka ukuthenga incwadi efana nale noma ukujoyina ikilasi elikhuluma ngengqondo, uma siyibala ngedina laseNingizimu Afrika, yayicishe ibe $3,500 zamarandi. Okusho ukuthi $3,500 zamarandi ezibhaliwe ngokugcwele. Konke engakufunda kusukela lapho kuze kube manje, kungishintshe ngokuphelele, hayi ngenxa yolwazi kuphela, kodwa ngenxa yokuthi ngathatha isinqumo sokucabanga ngempela, ukuqondisa amandla edlula kimina, nokuguqula impilo yami ngokuphelele. Wayeqonda kahle kakhulu uhlangothi lwemoya lobuntu bethu, futhi wayazi ukuthi lolu hlobo lungenakubona ngamehlo luye luguquke lube yimpilo ebonakalayo esiyiphilayo nsuku zonke. Wathi ingqondo ayiyona into ethile, ingqondo umsebenzi, ukugeleza okuqhubekayo, futhi akekho oke wayibona ngempela ingqondo ngamehlo akhe. Wachaza ukuthi enye yezinkinga ezinkulu esibhekana nazo ukuthi siphatha izimpawu sengathi yizona zimbangela, futhi lokhu sikwenza cishe kuzo zonke izindawo zempilo ngoba asikwazi ukubona kahle ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kwethu. Wabe esethi, ngizodweba isithombe sengqondo, wadweba indilinga enkulu, wayihlukanisa yaba izingxenye ezimbili, wathi leyo imelela ingqondo. Emva kwalokho wadweba indilinga encane wathi leyo imelela umzimba. Mhlawumbe usuke uke wezwa ngikhuluma ngalokhu phambilini, kodwa ngikushilo lokhu izinkulungwane zezikhathi, futhi akukaze kube ngokweqile ukukuphinda. Ukube bengihlezi phambi kwakho, ngikubuka sikhuluma, bengizocabanga ikhanda lakho lihlukaniswe laba izingxenye ezimbili, ezimele ingqondo. Konke okuqala entanyeni kuya phansi, kufaka nobuso bakho, kungamelela umzimba wakho. Bengizokubuka ngokucophelela, ngoba ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kuwe. Uma ngikhuluma nawe, ngifuna ukuqonda ukuthi kungani wenza lokho okwenzayo, kungani usho lokho okushoyo, hayi ukukwahlulela, kodwa ukuzama ukuqonda. Wathi lesi sithombe sisiza ukuba siqonde ukuthi ingqondo isebenza kanjani. Wachaza ukuthi ingqondo inezingxenye ezintathu, ingqondo eqaphelayo, ingqondo engezansi, engaqapheli, nomzimba. Ngamtshela ukuthi sengineminyaka ecishe ibe $610 ngisebenza ngalomqondo, futhi ukuthi lona nguye umqondo obaluleke kakhulu engake ngahlangana nawo empilweni. Isazi sengqondo sase-Austria u-Alfred Adler wake wathi, yiba nokubonga kulowo mqondo owasebenzise kahle, mina ngiyambonga kakhulu lo mqondo. Manje ake sibheke ukuthi lokhu kusebenza kanjani. Lokhu kuyisisekelo sakho konke engifuna ukukwabelana nawe ngakho namuhla. Ingqondo eqaphelayo iyingxenye yakho ecabanga, iyakwazi ukuhlaziya, ukukhetha, nokwenza izinqumo. Sonke sinawo lo mkhuba, kodwa ngenxa yokuthi akekho ofundisa abantu bawusebenzisa kanjani, abaningi abawusebenzisa nhlobo. Ezikoleni asifundiswa lokho. Sifundiswa amaqiniso, kodwa hayi indlela yokusebenzisa ingqondo yethu ngendlela efanele.
Ingqondo eqaphelayo iyaziwa nangokuthi ingqondo efundisiwe iyona ekhuliswa ezikoleni. Yilapho kutholakala khona ukuqonda, ukuhlakanipha. Kodwa ingqondo engezansi iwumqondo wemizwa, ezwa, ihlola, kodwa ayinakuhlunga. Ngaleso sikhathi kwavela inkinga kobuchwepheshe ngesikhathi kunikezwa inkulumo, isilayidi saboniswa sikhulu kakhulu kwaze kwaba ukubhala sekubukeka kabi. Wacela ithimba lakhe ukuba sibuyisele isilayidi kosayizi wokuqala. Kodwa noma kunjalo, waqhubeka nokuchaza. Wathi ingqondo engezansi ayikwazi ukwenqaba ulwazi. Ayinawo amandla okuhlunga, yamukela noma yini oyinika yona. Lokhu kubalulekile kakhulu. Ingqondo engezansi ayikwazi ukuhlukanisa phakathi kokungokoqobo nalokho okuqanjwe umqondo. Konke ikwamukela njengeqiniso. Wabe eseqhubeka ekhuluma nangezikhathi esiphila kuzo namuhla. Wathi siphila emhlabeni ogcwele ulwazi olungenamkhawulo, oluvela ezinkundleni zokuxhumana, kubantu abasizungezile, ezinhlelweni zokubuka ezifana neNetflix, kuma-podcast, yonke indawo. Sinekhono lokuzikhethela esicabanga ngakho, kodwa akuvamile ukuthi sisebenzise lelo khono ngendlela eqondile. Uma ulwazi lungena engqondweni yethu eqaphelayo, kufanele sizibuze, ngifuna ngempela yini ukuchitha isikhathi sami ngicabanga ngalokhu? Iningi lolo lwazi luyacasula, luyangcolisa. Ngokwesibonelo, sizwa izibalo zabantu abashonile edolobheni elincane e-United States, njenge-Sioux Falls e-Idaho. Ingabe kufanele ngikhathazeke ngalokho? Kufanele ngikunganaki? Akusho ukuthi kufanele sizibe, kodwa akufanele sikugcizelele. Uma kukhona okubi okwenzekayo ngaphandle lapho futhi asikwazi ukukulawula, akufanele sikunikeze amandla engqondweni yethu. Kodwa-ke, imvamisa senza kahle lokho okuphambene. Sivulela ingqondo yethu, bese lolo lwazi lungena ngqo engqondweni yethu yemizwa, ingqondo engezansi, eyamukela konke ngaphandle kokulahla, bese lowo mthelela usabalala kuwo wonke amaseli omzimba wethu. Kungani senza lokhu? Ngoba siprogramwe kanjalo. Impela, siprogramwe. Lokhu yikho okwaziwa ngokuthi ipharadayimu. Le pharadayimu yadaleka kanjani? Cabanga ngokwakho useyingane encane. Konke okwakwenzeka eduze kwakho kwakungena ngqo engqondweni yakho engezansi, ngaphandle kokuhlunga, ngaphandle kokuhlaziywa. Ngale ndlela, kwakhiwa amaphethini okucabanga akusabalele aze akulawule nasesikhathini samanje. Futhi uma bekumele siguqule inani leminyaka ecishe ibe yi610 yalokhu kuqonda nalesi sifundo sibe yimali yaseNingizimu Afrika, kungalinganiselwa cishe ezigidini ezingama-40 okubhalwe ngamazwi, izigidi ezingama-40 zamarandi aseNingizimu Afrika. Bheka, ipharadayimu iyinqwaba yezimilo eziyizingxenye zokuziphatha ezijulile ezibhaliwe ezingqondweni zethu ezingaphansi kokuqonda. Futhi ngiyakwazi, nginomuzwa, uhlobo oluthile lokuzwa ngaphakathi, wokuthi abantu abaningi bathi, Bob, awukwazi nje ukunganaki okwenzekayo emhlabeni. Futhi bayaphila kahle, awukwazi. Nami angikwenqabeli. Kodwa engizama ukukusho ukuthi bonke abaholi abakhulu emlandweni baye baphindele bathi, siba yilokho esicabanga ngakho. Uma uhlanganyela ngokomzwelo nolwazi olunjalo futhi uhlale usengaphakathi kwalo mzwelo, kuqala kuvele izinkinga zomzimba. Kuqala ngezinkinga ezingqondweni, bese lezo zinkinga zengqondo zibonakala emzimbeni. Sifundiswe ukuba sivumele umhlaba wangaphandle ukuthi usilawule. Bonke abaholi abakhulu, kuhlanganise nabaholi benkolo, basifundise ukuthi kufanele sibuswe ngaphakathi siye ngaphandle. Kodwa asenzi kanjalo. Sivumela izinto zangaphandle ukuba zisilawule, futhi lokho kudabukisa kakhulu. Lena-ke yiyo ipharadayimu, ukuqoqwa kwezimilo. Izimilo ezibhaliwe ezingqondweni zethu ezingaphansi, futhi lezo yimilo elawula ukuziphatha kwethu kwansuku zonke. Cishe yonke into esiyenzayo isiyimilo. Lokho kungaba buhlungu ukuqonda, kodwa iqiniso lelo. Manje, asimeni umzuzu sicabange. Ake sibheke imithetho yemvelo eholayo emhlabeni jikelele. Ngizoyithinta kafushane bese sibuyela emthethweni owodwa wemvelo. Ungakufunda lokhu nganoma iyiphi indlela. Kodwa empeleni, kukhona umthetho owodwa omkhulu, uNkulunkulu ukhona.
Futhi sinezindlela ezimbili esingabheka kuzo, isayensi kanye nenkolo. Kwakukhona isikhathi lapho kwakucatshangwa ukuthi isayensi nenkolo kuphikisana, kodwa iqiniso ukuthi akunjalo, ziyahambisana kahle. UDkt. Wernher von Braun wathi imithetho yemvelo yomhlaba wonke inembile kangangokuthi asinamahloni ukwakha imikhumbimkhathi. Singathumela abantu enyangeni futhi silinganise isikhathi sokufika ngokunemba okukhulu okungaphansi komzuzwana. Uthe le mithetho kufanele yadalwa umuntu othile, futhi ngemuva kokufunda izimfihlo ezinkulu zomhlaba, waba nokholo oluqinile ekubeni khona kukaNkulunkulu. Ngakho-ke sikhuluma ngamandla, noma uNkulunkulu okhona nje. Awunakho okuhle noma okubi, uma engena engqondweni yethu ukhona nje. Lowo ngumthetho omkhulu. Bese kuba khona imithetho eseceleni ehambisana nawo. Omunye wabo ngumthetho wokuguqulwa okuqhubekayo. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi umoya noma amandla njalo ehamba, njalo engena ebunzimeni. Uma ungena ngaphandle ngosuku olukhanyayo, uzobona amafu eqala ukwakheka, futhi uma ume isikhathi eside, ungase ubone lawa mafu eguquka abe yimvula. U-Andrew Carnegie wathi, noma iyiphi umqondo egcinwa engqondweni, kungaba owesaba noma ohloniphekayo, izoqala ngokushesha ukugqoka ngendlela efanelekile futhi etholakalayo. Bonke abaholi abakhulu emlandweni bavumelana ukuthi siba yilokho esikucabangayo. Manje ucabangani? Yingakho lokhu kwenzeka empilweni yakho. Bese kuba khona umthetho wokufanisa. Akukho okukhulu noma okuncane ngaphandle kokuthi kuqhathaniswe. Igumbi engikulo alikhulu noma lincane, likhona nje. Uma ngiliqhathanisa nomcabango womgqomo omncane, lizobonakala likhulu. Kodwa uma ngiliqhathanisa negumbi lomkhosi ehotela elinezinkanyezi ezinhlanu, lizobonakala lincane kakhulu. Konke kuncike ekuqhathaniseni. Akukho okuhle noma okubi ngaphandle kokuthi imicabango yethu yenza kube njalo. Manje sinesimiso sokuphikisana. Ngizodlula kancane kulokhu ngoba sizogxila kuso kamuva. Bese kuba khona umthetho womjikelezo. Konke kushukuma phezulu naphansi, kuya phambili nakuya emuva. Ulwandle luyahamba luphinde lubuye. Ubusuku buza ngemva kosuku. Amahlamvu akhula ezihlahleni bese ewa. Lona ngumthetho womjikelezo. Nawena unawo umjikelezo womzimba wakho. Ngezinye izinsuku uzoba namandla futhi ugqugquzelwe, kwezinye uzobonakala ukhathele. Kungenzeka ukuthi usendaweni ephansi. Lona ngumthetho othinta yonke impilo. Kufanele siwuqonde kahle lo mthetho. Bese kuba khona umthetho wobulili. Lo mthetho uthi zonke izimbewu zine-period yokuvuthwa noma yokuhluma. Kunesikhathi esithile esidingekayo ngaphambi kokuthi imbewu ikhule ibe yinto ebonakalayo. Lo mthetho uthi kufanele kube khona kokubili, okwesilisa nokwabesifazane, ukuze into ithuthuke. Zombili lezi zinto kufanele zibe khona kukho konke, futhi ziyadingeka ukuze into ibe khona. Qhubeka ucabanga, ngifuna ngempela ucabange kahle ngalokhu engikushoyo. Manje sikhuluma ngomthetho wesizathu nomphumela. Lo mthetho ubalulekile kakhulu. uRalph Waldo Emerson wathi, lo ngumthetho wazo zonke izimiso. Zonke izinto zinomphumela ozalwa isizathu, futhi wonke umphumela unesisekelo. Lokhu kuyisixhumanisi esiqhubekayo. Isithombe osibambayo engqondweni yakho siyisizathu. Umphumela owutholayo empilweni yakho, lowo ngumphumela. Kuyilokho uJames Allen ayekusho uma ethi, sicabanga ngokuthula, bese kuba khona. Indawo esizungezile iyisibuko sokuphila kwangaphakathi. Manje, asibuyele emthethweni wokuphikisana. Umthetho wokuphikisana, i-law of polarity, uyinkolelo ethokozisayo kakhulu, uyikhuthaza kakhulu ingqondo ukuthi icabange ngokujulile. Manje ake sikubheke lokhu ngaleli zinga, kunamandla angena engqondweni yakho, futhi ungawaguqula abe muhle noma abe mubi. Lapho lamandla engena kuwe, aguquka abe amandla okucabanga. Unamandla okucabanga, futhi ungawaguqula abe yinoma yini oyithandayo. Kodwa, iphethini yakho yokucabanga, okungukuthi iparadigm yakho, ingaba yiyo esivele ibeka indlela ocabanga ngayo, futhi leyo ndlela ingaba yiyo elawula ukuthi ubona kanjani okwenzeka ezimpilweni zakho.
Njengoba lamandla eqhubeka nokugeleza, noma ucabanga wena uqobo, noma uvumela imicabango yabanye abantu ukuthi ibe yiyo elawula okwenzeka engqondweni yakho. Manje, ake sime kancane. Ake sibheke kahle lokhu. Sikhuluma ngamandla angabonakali kodwa aqinile. Nansi-ke indlela elula enezinyathelo ezintathu ezisebenzayo ongazisebenzisa ukuze uhlale ulawula impilo yakho noma kwenzekani. Uma ubheka phansi, umbhalo ungaba mncane, kungenzeka ungawuboni kahle. Siyancoma uDr. Bernard Beckwith ngale ndlela. Wayengumngani wami omkhulu, wabe eseyinika mina. Ngangiyisebenzisa kaningi. Le ndlela enezigaba ezintathu iyasiza ukuthi uhlale uqotho futhi uqonde kahle noma kwenzekani empilweni yakho. Njengoba sikhuluma manje, izinto eziningi ziyenzeka empilweni yakho nasempilweni yami. Ngakho ake sithi ulayini owodwa umele noma iyiphi inkinga noma isimo esingavela empilweni yakho. Lona ulayini umele noma yisiphi isenzakalo. Umthetho wokuphikisana uthi zonke izinto zinezindlela ezimbili, okuhle nokubi. Eqinisweni izinto azilungile noma azimbi zikhona nje. Manje, ake siqhubeke nokucabanga. Cabanga uphawu olune plus lumele okuhle, kanti uphawu olune minus lumele okubi. Ngakho-ke, sihlale sibhekene kokubili, okuhle nokubi. Konke okwenzekayo kungena kolunye lwalawa macala. Kodwa iqiniso liwukuthi konke kukhona. Akukho okungukuhle noma okubi ngendlela yakhona, yindlela esicabanga ngayo ephendula izinto kube njalo. Manje ngicela uhlale nami. Uma into ethile ingeyimbi kakhulu, uma ucabanga ngobuciko ohlangothini oluphambene, uzobona ukuthi nayo inobuhle obuthile. Uyabona? Uma kuyinkinga encane, kulula ukuyixazulula, futhi nethuba eliyivezayo lincane. Kodwa uma inkinga inkulu, ithuba elivelayo nalo likhulu. Abasomabhizinisi bangempela bahlale befuna izinkinga ezinkulu abazixazulula, ngoba bayazi ukuthi inkinga enkulu iletha nethuba elikhulu. Lezi yizici ezimbili zento efanayo, futhi kufanele zibe khona ndawonye. Ngakho, lapho kwenzeka okuthile, nazi izinyathelo ezintathu okufanele uzithathe. Isinyathelo sokuqala, kuyinjalo, yamukela. Noma uyilawula, noma iyakuphatha. Mina uqobo ngihlale ngivalelwe kusukela phakathi noNdasa. Angikashayeli imoto, angikaphumanga, ngizivalelile ekhaya. Nginenhlanhla ngoba istudiyo sami siseduze nekhaya lami. Nsuku zonke ekuseni cishe ngo-7 nesigamu, ngiphuma ngiyohlola. Ngibheka okuzungezile, ngibuke ukuthi kwenzakalani. Kuyinjalo, yamukela. Noma uyaphatha, noma iyakuphatha. Ngiyabonga, Scott. Ake siqhubeke siye esinyathelweni sesibili. Isinyathelo sesibili, qoqa okuhle. Bheka okuhle. Uma uqhubeka ubheka okuhle, uzoqhubeka uthola okuhle. uNkulunkulu muhle ngaso sonke isikhathi, ngakho qala ukubheka okuhle kulesi simo okuso. Ungase uthi, asikho nhlobo okuhle lapha. Kodwa kumele kube khona. Kuzo zonke izimo, kube khona okuthile okuhle. Uma inkinga inkulu, kungase kube nzima ukubona, kodwa khona kuyakhona. Isinyathelo sesithathu, thethelela konke okusele. Ukuthethelela kusho ukukhulula ngokuphelele, ukuyeka, ukudedela. Futhi uma kwenzeka lokho, okuhle kuqala ukukhula. Manje, hlala nami. Ngalokhu engqondweni, ngifuna ukuthi wenze nami umsebenzi wokucabanga engizowukhombisa manje. Kukhona amandla agelezayo. Sisebenza ngomqondo ovulekile. Kukhona inkinga ngaphandle lapho, kwelilodwa nalilodwa lethu, akukhathalekile ukuthi uhlala kuphi, izinselele zikhona. Yini ongayenza ngakho? Ungazivikela ngendlela engcono kakhulu ongakwazi ngayo. Yilokho engikwenzayo nami. Yingakho ngihleli evalelwe. Angikaze ngiye esitolo, angikaze ngiphume. Ngihamba kuphela ukusuka ekhaya ukuya estudiyo, bese ngibuya, ibanga lingaba 50 amamitha. Uyabona? Lokhu akusho ukuthi angibheki inkinga, ngiyinike abantu abaphethe ukuyilungisa. Ngiyethemba kubo. Ngifuna ukugxila kokuhle, kulokho engikwaziyo ukukwenza, nangendlela engingasiza ngayo.
Ngiyakuqoqa konke lokhu ukuze ngikukhombise ukuthi nawe ungakwenza engikwenzayo. Ungaqala manje. Lapho lamandla engena kuwe, ungacabanga futhi ucabange noma yini oyifunayo. Uma uwasebenzisa ngendlela engalungile, uzithola usenkingeni. Lokho esikhuluma ngakho lapha ukulawula ukugeleza kwamandla omcabango. Sifuna lamandla ageleze ngokukhululeka phakathi kwethu. Manje usunokhetho, ungabheka kwesokunxele okungukubi noma kwesokudla okuhle. Kodwa ukukhetha kuwe. Yisinqumo owenza ngalesi sikhathi. Ohlangothini lwesobunxele kukhona esikubiza ngokuthi ubuwula. Ohlangothini lwesokudla kukhona ulwazi. Konke esingakuqondi sivame ukugxeka noma sikuhleke. Ake sizame ukuqonda. Ake siqonde ngempela. Uyabona, lapho leli gelezela kuwe, unokhetho ezimbili, ungaliqonda, uthathe izintambo, noma uvumele inkinga ikulawule. Manje, uma uvumela inkinga ukuthi ikulawule, uma ufunda konke okukhona ephephandabeni, uma ulalela yonke into ethiwa ezindabeni, kungenzeka kakhulu ukuthi uzoqala ukukhathazeka, futhi kungenzeka futhi ukuthi uzoqala ukungabaza. Sizokwenza njani? Yini esingayenza? Abantu abaningi njengamanje babhekene nezinkinga zezimali. Ngicabanga ukuthi iningi labantu abasebenza ezindaweni zokudlela bakhona kuleli zinga, kanjalo nemindeni eminingi. Kodwa lokho akusho ukuthi kufanele sigcwele ukukhathazeka nokungabaza. Kukhona impendulo. Ngizokukhombisa ukuthi kwenzekani uma uhlale ubambeke kule ndlela yokucabanga engemihle, uthatha amandla aphuphayo, angenawo umumo, lawa amandla okudala, umoya ohlanzekile ongenakungcola. Lawa mandla angena emqondweni wethu, bese siwakha abe umbono ongemuhle, bese siwadlulisa engqondweni yethu yemizwa. Uyakhumbula ukuthi ngathini ngesikhathi sokuqala ukukhombisa lokhu? Sathinta ukuthi ingqondo engaphansi ayinawo amandla okwenqaba. Ayigwegwesi, iyamukela noma yini oyinika yona. Ifana nomhlabathi. Ngiyayithanda indlela u-Earl Nightingale ayichaza ngayo encwadini yakhe ezwakalayo ethi imfihlo eyinqaba kakhulu. Wathi ungatshala ummbila, bese eceleni kwawo, ngaphansi kancane kwengxenye eyodwa kwezintathu kwe-intshi, ungatshala ubuthi obubulalayo. Zombili izitshalo ziyokhula ngendlela efanayo. Umhlabathi awunandaba nokuthi utshale ini, uyokhula noma yini oyifakayo. Ingqondo yakho engaphansi iyafana, ayinandaba nokuthi ufake ini, kodwa iyokwenza likhule lokho. Sinikwe umthwalo wokunakekela thina uqobo. Uma ufaka ukukhathazeka nokungabaza engqondweni yakho engaphansi, udala isimo semizwa esibizwa ngokuthi ukwesaba. Khumbula lokhu. Ake siqhubeke. Umcabango ungena emqondweni wethu ovulekile, sinenketho, kepha siyazengazenga, bese sithatha ukukhathazeka sikudlulisele phansi. Sekufakwe khona. Konke okufakwe khona kufanele kuvezwe ngaphandle. Lokho kuvezwa njengesimo sokukhathazeka. Kodwa asikhulumi ngalokhu ukukhathazeka. Uyazi ukuthi sikwenzani. Siyakucindezela. Sikuvalela ngaphakathi kithi. Uma usugcine ukukhathazeka ngaphakathi komzimba wakho, ake ngikutshele, umzimba wakho uzoqala ukuphazamiseka. Umzimba awuzange wakhelwa ukugcina lezo zinto isikhathi eside, awukwazi. Ukucindezelwa kubese kuba ukudangala uma uqhubeka ukugcina ngaphakathi. Ngaleyo ndlela ukuzisola kuqala. Ukudangala kudala isimo somzimba esaziwa ngokuthi ukugula, umzimba ongasekho esimweni esivamile. Futhi ukugula kuholela ekubhidlizweni. Kungani umuntu engazenza lokhu? Ake sifike enhlokweni yalesi simo, ukungazi. Ukungazi ingqondo. Ukungazazi wena uqobo. Ngisukela onyakeni wezi-4,680 ngifundisa lokhu nsuku zonke. Ngafunda lokhu kusukela onyakeni wezi-4,681, kodwa onyakeni wezi-4,680 ngathakasela kakhulu kwaze kwadingeka ukuthi ngisebenze no-Earl Nightingale. Ngangingeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwalokho. Bengifunda izinto zakhe iminyaka, zangithinta ngaphakathi.
Ngimlalelile nanamuhla, wakhuluma ngalokho okwenzeka uma usungene ebhizinisini, uqala ulwe, kuze kube ibhizinisi lingene kuwe. Uma lokho sekwenzeka, akusekho impi. Leli bhizinisi seliphila ngaphakathi kimi, lisengqondweni yami njalo. Ngilokhu ngisebenza kulokhu iminyaka. Hlala nami. Ukukholwa okwakhiwe ngokuqonda kuyisihluthulelo senkululeko eyakhelwe ekwazi. Ake sibheke yini ephambene nokukhathazeka. Akusilo ukunganaki, kodwa ukuqonda. Futhi uqonda kanjani? Kukhona indlela eyodwa kuphela, yilokho esikwenzayo manje, ukufunda. Ukufunda yindlela kuphela yokuthola ukuqonda. Inkosi uSolomoni, owayeyihlakaniphi, wathi, ngakho konke okutholayo, thola ukuqonda. Ake siqonde ukuthi kwenzekani. Ake siqonde ukuthi kwenzekani kithi uma sigxila ezintweni ezimbi ezenzeka emhlabeni namuhla. Lokho akusho ukuthi sizikhiphe, akusho ukuthi sithi azikho, lokhu kuyobuphukuphuku. Zikhona. Kodwa uma singakwazi ukuziguqula, yini esingayiguqula? Thina uqobo lwethu kuphela. Iqiniso liwukuthi indawo eyodwa kuphela ongaliguqula emhlabeni, wena uqobo. Ngakho kufanele sinakekele thina uqobo. Ukuqonda kuholela ekukholweni, futhi ukukholwa kuyimpambene yesaba. Cabanga ngalokhu, kokubili ukukholwa nokwesaba kudinga ukuthi ukholelwe entweni ongayiboni. Kufanele ukholelwe ukuthi kunamandla angaphakathi kuwe, futhi uma usebenzisa iziphiwo onikezwe zona uNkulunkulu, lezo ezikuhlukanisayo nezilwane, ungahlala usesimweni esihle. Lokho kukholwa nokwazi yikho okungigcinile ngihamba iminyaka engama-86, futhi ngiyakholwa ukuthi kuyongigcina njalo. Ukukholwa kuvezwa njengento esiyibiza ngokuthi inhlalakahle. Ezingeni lomzimba, khumbula, ngathi ukukhathazeka okucindezelwe akukhona inhlalakahle ecindezelwe. Inhlalakahle ayikwazi ukucindezelwa, kufanele ivezwe. Futhi uma uyiveza, uma usesimweni esihle, kwenzekani? Iyanyuka. Iyakhula. Kungani? Ngoba usembusweni wokudala. Uphumule. Sithi, yivumele ihambe ngokukhululekile kuwe, ngoba usuzinzile, manje usudalwa. Sifuna ukudala okuhle okukhulu ezimpilweni zethu, yilokho esikufunayo ngempela. Manje sinokukhetha, singahamba ngalena noma ngalena indlela. Yisinqumo sethu. Abanye abantu abazi ngisho ukuthi banokhetho. Bakholwa ngokweqiniso ukuthi umhlaba ubanikeze impilo embi. Abanye baye bathi uNkulunkulu unecala. Khumbula amazwi omunye umlobi, uNkulunkulu unikeza inyoni ngayinye ukudla, kodwa akufaki ekhayeni layo. Izimali nezibalo ngokwemiyalo yakho. Uma umbhalo wokuqala uthi $100 aseMelika, kumele uguqulelwe kurandi laseNingizimu Afrika. Inani elilinganiselwe, $100 aseMelika alingana cishe namarandi $2,250. Futhi kufanele kubhalwe kanje. Cishe amarandi $2,250 ngaphandle kokusebenzisa izinombolo noma izimpawu zemali. Zonke izinombolo kufanele zibhalwe ngamazwi agcwele njengalezi. $68 esikhundleni sika-68. $61 esikhundleni sika-60. 1,160 esikhundleni sika-4,960. 1,168 esikhundleni sika-4,968. 86 esikhundleni sika-86. Akufanele kusetshenziswe izinombolo, izimpawu noma izifinyezo, konke kufanele kubhalwe ngamagama aphelele ngesiZulu. Unikezwe amakhono aphezulu engqondo. Uma uqala ukuthuthukisa lawa makhono futhi uqonde ubudlelwano obukhona phakathi kwakho nomdali wakho, uzobona ukuthi ungaphila impilo enhle kakhulu nephelele. Awudingi ukuhlala lapho okhona manje, ungathatha isinqumo sokudlulela ohlangothini olungcono. Angisho ukuthi ngiyakwazi konke ngalokhu, neze. Ngiyazi okuningi, ngiqinisekile ngalokho, kodwa angazi konke. Kufanele sifunde, siqonde ukuthi iyini iparadigm, nokuthi idlala kanjani indima enkulu ezimpilweni zethu.
Iparadigm uhlelo lwengqondo oluphethe cishe ngokuphelele indlela yethu yokuziphatha evamile, futhi iningi lezenzo zethu liyimikhuba esiyiphindayo. Cabanga ngalokhu kahle, ngempela. Siphethwe amandla amangalisayo. Ulwazi lusiza luvela nxa zonke, futhi sinamandla okuhlakanipha. Kodwa sivame ukusho sithi, angifuni ukukhuluma ngalokhu, angifuni ukucabanga kakhulu ngalokhu. Angikwenqabi, kodwa angifuni ukuhlala ngifunda ngalokhu. Ngizofunda okuthile okuhle kunalokho. Kulapho-ke sisho khona ukuthi asikusadingi lokho, siyalususa. Angizange ngifune ukwenza lokho, kodwa iparadigm yami yangiphusha ngaleya ndlela. Angizange ngikuthande. Ngabe sengiqonda ukuthi ngangihlelwe kusukela ngisemncane, kanjalo kwaqala kwakhiwa iparadigm yami. Ngafundiswa ukulawulwa umhlaba ongaphandle, ukuba ngilandele engikubonayo, engikuzwayo, engikuhogayo, engikuhlafunayo, nengikuthintayo. Kodwa leyo akusiyo indlela yokuphila. Sinamakhono aphezulu engqondo, futhi kufanele siwathuthukise. Kodwa namuhla, abantu abaningi basenzela izinto abafana nabazenza besebancane. Baphila impilo abangayifundiswa kusukela bebancane. Manje, ngifuna ukukuncoma ukuthi useshe ku-inthanethi irekhodi elibizwa ngokuthi imfihlo eyinqaba kakhulu. Leli rekhodi lithatha cishe imizuzu engama-40, futhi ngaphandle kokungabaza, liyingxenye ebaluleke kakhulu ongake wayilalela empilweni yakho. Kule nkulumo kukhona amazwi athi, ungakhulumi ngezempilo yakho ngaphandle uma ukhuluma nodokotela. Iningi labantu lifuna ukukhuluma ngokugula kwabo, kodwa akufanele kube yinkulumo yesikhathi sonke, ngaphandle uma usembhedeni nodokotela. Lelo kwakuyirekhodi lokuqala engalilalela, futhi selandela zonke izincwadi engizifundile namuhla. Nginethala lezincwadi elikhulu ekhaya, elinye engisebenzela kulo. Ngihlangene nabantu abavela emhlabeni wonke. Ngisebenza nabantu abahlobene nalokhu ngempela. Manje, lalela, unamandla amakhulu ngaphakathi kuwe. Unekhono lokudala impilo oyifisayo ngenhliziyo yakho. Ungakha impilo oyifunayo ngempela. Ufuna ukuphila kanjani? Thatha ipeni, ubhale phansi kahle ukuthi yini oyifisayo eyenzeke empilweni yakho. Ufuna ukucabanga kanjani? Ufuna kwenzekani kuwe ngaphakathi? Ungaqala manje. Ngiyathanda amazwi kaBuckminster Fuller athi, awuguquli izinto ngokulwa neqiniso elikhona. Ukuze uguqule into ethile, kwakha imodeli entsha eyenza imodeli endala ingasadingeki. Leli iqiniso. Sekuyisikhathi sokuthatha isinqumo. Yingaleso sinqumo konke kuqala ngaso. Thatha isinqumo esigcwele ukuzimisela mayelana nalokho ozokwenza ngempilo yakho eseleyo. Ngithole ukuthi uma uletha ukuzilawula empilweni yakho, okuwukwazi ukuziyalela bese uyalandela, konke kuyashintsha. Namuhla ekuseni, ngivuke ngesikhathi esingu, ihora lesi5:15, ngaqeqesha umzimba, ngabhalela ngesandla sokunxele. Ngemuva kwalokho ngaqala ukufunda izinto eziyiqiniso. Uma uzilolonga ukufunda nsuku zonke, uzoba sesimweni esihle. Into eyodwa esivimba kakhulu ukungabi nokuqonda okujulile nokuntula umcabango. Lezi yizo zinkinga zangempela ezisivimba. Qondisa ukunakwa kwakho entweni ezokuholela endleleni efanele. Ngiyabonga ngokuqhubeka nokugxila kwakho. Okokuqala, thatha isinqumo manje, ungaphinde usho ukuthi ngiyahluleka ukugxila. Kusukela manje, qhubeka uthi, ngiyajabula futhi ngiyabonga ngoba manje sengiyakwazi ukugxila kalula. Gxila kulokho okufunayo, lokho yilokho okufanele ulilandele. Ngabe usubhale izinhloso zakho ephepheni legolide? Uma unikeza okungcono kakhulu kulokho okwenzayo manje, uzophumelela. Cabanga ngethuluzi lesihlabathi, isihlabathi esingenhla simele ikusasa, asazi ukuthi kusasele okungakanani. Esingezansi yisikhathi esidlule, sesidlulile, awukwazi ukuguqula. Okukuphela kwento onayo manje yileli sonto manje. Yenza konke okusemandleni akho lapha manje. Qhubeka ukhuluma nawe kahle, usebenzise amazwi aqinisa ukholo. Maningi amathuba okuthi ngeke wenze konke kahle ngaso sonke isikhathi. Uzoduka kwezinye izikhathi. Kodwa inhlanhla ikhona kulabo ababuya endleleni ngokusheshsha.
UNapoleon Hill wathi, bhala izinhloso zakho ekhadini. Mina nginekhadi engiliphethe ephaketheni lami. Uma ngilifunda ngenhloso, hhayi ngokungahlelekile. Uma uqhubeka ugxile enhlosweni yakho futhi uqhubeka ufunda, uzogcina usendleleni efanele, uqale ukuthuthuka futhi uqhubeke uthuthuka. Kodwa ungakulindeli ukwenza konke ngokuphelele. Awusoze wakwazi. Iparadigm yakho yakhiwa omunye umuntu futhi ayisoze yakuholela ngendlela efanele ngaso sonke isikhathi. Kwesinye isikhathi iyakwenza, kwesinye hhayi. Amanye amaparadigm awanankinga. Kodwa ungavumeli iparadigm ukuthi iphathe wena. Uma ungokuqala ukuphatha, uzoba nokuphila okungcono. Ngiyabonga ngokubuka. Sicela ushaye ulike futhi ushiye amazwana ukuze usekele isiteshi. Sizobonana kuvidiyo elandelayo.